Uyingenza ukuthi ake ngimbele namukele kuzonke iy'ndawo la kuzofika khona le video igama lami umsizi aka Inkosi admin. Uma uqala ungene kule channel uzothi nesikhala cindezele usubscribe so zonke izinto engiyiphostayo kule channel yethu ehamba phambili. Namhlanje ngiqhumana nendaba ezingezinhle ke neze wey'ngane zakwethu zokudlula ke kube ngusihlalo ke womkhandlu waso suthu we-traditional council udutshulwe ke ebuye enyokeni izolo ke kusihla wey'ngane zakwethu. Abantu abaningi bayakhala ke ey'nkundleni zokuxhumana wey'ngane zakwethu. Ungqongqoshe Dlomo uthi ke isazoya kude ke lento uyosho ukuthi ke ngasho wey'ngane zakwethu, kanti ke ufebe gula uthi ke usebulawela nje umuntu omdala kanje, futhi ke lezo esefaka elinye igama esethi ngeke zikuthole ukuphumula wey'ngane zakwethu. Uphindile phintsha ngase uthi umuntu omdala waze ke wahamba kabi emhlabeni wey'ngane zakwethu. Usibonga Zwide uthi ke kwaze kwanzima emhlabeni umuntu omdala ahambe kabuhlungu kanjena ke ngenelela Jehova emndenini ke upholise amanxeba wey'ngane zakwethu. Hayi, abanye ke abantu abaningi bakhuluma ke izinto wey'ngane zakwethu esingeke sakwazi ke ukuzifunda la wey'ngane zakwethu. Nangumbhalenhle Sibiya uthi hawu kodwa ke umuntu omdala wey'ngane zakwethu. Ndumiso Shamase uthi ke kwabuhlungu esikubonayo engathi amaphoyisa engazimisela ekuthungatheni ke abantu ke abenze ke lento, kanti ke uSifiso Patrick uthi ke sengathi umoya wakhe ubungalala ngokuthula umndeni wakhe ududuzeke mase ke umthetho udlala indima yawo kulokho ke noma ke kulothe kuyochitheka ke igazi wey'ngane zakwethu. Mina ke sengifisa ukuthi ke ngizwe umbono wakho lapha emakhaya ukuthi ke wena ucabangani ke ngalo daba. Sihlangana lapha kwi-comment section. Mina ke ngumsizi umfana phansi eshowzini kwamhlabeni ngala sengiyivala kanje ngithi isale kahle.